ngaphezu kwegama lakho ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabonga ukuba izwi lakho lilenza ukukholwa kithi. Ngoba sikholwa ngezwi. Sisise ngezwi lakho egameni likaJesu waseNazaretha usihlangule ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha. Amen. Amen. Hallelujah. Siyaphinde siyabulisa kubantu ngegama lenkosi. Amen. Bible yasifundisa ukuthi leli Bible uJesu nemina abafundi bakhe babambuza ukuthi pho ubani ongasindiswa. Leli Bible waphendula wathi okungenzeki ebantwini kepha kuNkulunkulu kuyenzeka. Okungenzeki ebantwini kuNkulunkulu kuyenzeka. Amen. Sosho lokho ukuthi njalo uma into inzima ebantwini kodwa kuNkulunkulu ayikho nzima lonke. Hallelujah. uNkulunkulu lo esimemezelayo unguNkulunkulu okhanda amacebo, la amacebo engekho khona. Oh yes, Lord Jesus. iBhayibheli yasifundisa ukuthi inhliziyo ingekaNkulunkulu. Yes. Leli Bible inhliziyo, leli Bible isilivere ilungiswa ngomlilo, kodwa inhliziyo leli Bible ngekaJehova. Yes, hallelujah. Yonke selapha ke somemezela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wethu unamandla okwenza konke. Yeah. Akukho kumhlulayo uNkulunkulu. Hey, Nkosi yami. Jesus. Kahle kahle noma izinto thina singazihlula ngenxa yobuthakathaka bethu. Omnyabuza ukuthi dingasindiswa kanjani? Disobishini lwesono. iBhayibheli yasifundisa ukuthi lokho ocimba kwenzeki kuwe kodwa kuNkulunkulu kuyenzeka. Kuyenzeka kuwe. iBhayibheli yasifundisa, izwi likaNkulunkulu yasifundisa ukuthi uNkulunkulu wethu uthethela zonke izono. Leli Bible aphilise zonke izifo zethu. Akhuphula umphefumulo wethu ekubhujisweni. Yes. Umsebenzi kaNkulunkulu loyo ukuthi asikhuphule ekubhujisweni. Hey. Ngoba inzima lento kuba sometimes ezinye izinto singena kuzo zize zibe isikhathi eside. Yeah. Omnye benabangani ababi isikhathi eside azacimba uNkulunkulu lokho kuyamhlula. Kanti iBhayibheli lithi okungenzeka ebantwini kuNkulunkulu kuyenzeka. Yeah. Hey, Nkosi yami. Ngoba isimilo somuntu sincedwa nguThixo qha. Oh Jesus. Amen. Hallelujah. Sizomemeza lokho ukuthi sizofa ishilinci ngathi sofakaza ngezwi ukuthi sifakaza ngalokho ukuthi uNkulunkulu okungenzeka ebantwini kodwa kuye kuyenzeka. Hey. Oh Jesus. Litheli iculo omnyakhala abuza ukuthi omnye unekhala mhlamba abuza ubanzodlana, omnye abuza bangizophuzana. Leli Bible okungenzeka ebantwini uNkulunkulu kuyenzeka. Hey. Somemeza lo uNkulunkulu odale abantu ukuthi lo badalile abantu. iBhayibheli lithi akukho okungenzeki kuye. Yes. Kahle kahle uma singabalisa uba nathi sasindiswa singazi ikusasa lisiphatheleni. Sisindiswa ngokukholwa nguJesu, sisindiswa ngokubona ububi bethu. Kodwa kwasho ukuthi seke umuntu ohlakaniphile ogama lakhe nguJesu. Elithi iBhayibheli akukho okungenzeki kuye. Hayi akukho. Ngoba uJesu yashintsha isimo somuntu. Aphinda ashintshe isimo somuntu. Aphinda ashintshe isimilo somuntu. Hallelujah. Ngoba iBhayibheli la kukhona uNkulunkulu khona kukhona ukukhululwa komuntu. Ngoba hleli nje abanye ebusuku abalali kahle ngenxa yokuthi mhlawumbe abanye bayaqila njalo njalo. Kodwa iBhayibheli lithi okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Hallelujah. Uma singakholwa yilokho impilo yethu ingashintsha ngendlela emangalisayo. Singawabona amandla kaNkulunkulu uma singabhiliva nje lokho ukuthi okungenzeka ebantwini
kepha kuNkulunkulu kuyenzeka. Ngoba abafundi babenale same concern esinayo namhlanje ukuthi umuntu usinswa kanjani Paul. Umuntu usizakalani kanjani esipilweni sakhe Paul. Bible lithi kodwa okungenzeka ebantwini okuhlula ama rehabs, okuhlula i-government grants, okuhlula zonke social forums uku-government azifomishile ezinye to fight crime, but iBhayibheli lithi okungenzeka ebantwini kuyenzeka kuNkulunkulu. Nkosi yami. Ngoba omunye unombuzo ukuthi lokhu ngakuqala ngimncane. Mhlawumbe dala ngasela ngisemncinane namhlanje nina 60. Ngenxa ungawaqonda amandla kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu unamandla okwenza konke. Lecebo lakhe lingavini. Manje simemezela lokhu ukuthi okungenzeki kubantu uNkulunkulu wethu kuyenzeka. Kwani ingoma sisicula kudala ithi igazi kaJesu lifika even from kwi-hills, kwindawo eziphakemeyo, lifike kwindaweni ezisezantsi, lifike kuboni abangenathemba. Ngenxa ukuthi amandla kaNkulunkulu ayaboniswa kahle kahle la abantu beswele khona. La abantu bethi ncamile, kodwa uNkulunkulu yena yedwa kancami. Lithi iBhayibheli okungenzeka kubantu kuyenzeka kuNkulunkulu. Onuzomemeza athi no kudala ngagula, ngingena kodokotela ngiphuma, ngingena kwizangoma ngiphuma, kodwa ngisizakalanga. Ngizomemezela ukuthi ayinguwo oqala lokho. Bakhona abanye eBhayibheli khona owayehleli 38 years egula, kodwa kwafika usuku la uNkulunkulu emsiza khona. Ngoba kungenzeki kubantu kuyenzeka kuNkulunkulu. Phela uNkulunkulu unale principle ethi uma ucela uzwakala. Ngoba ezinye izinto zacelwa mhlawumbe abantu baze badlule emhlabeni becela kuNkulunkulu kwengathi uNkulunkulu akezwe. Kodwa ngizomemezela ukuthi into eviwe uNkulunkulu umuntu ecela uNkulunkulu lokhu uyakwenza ngesikhathi esifaneleyo. Ngoba uNkulunkulu akavinjwa na ukufa komuntu ocelileyo. Thank you Jesus. Omnye uzokhala athi ngathandaza uNkulunkulu ngihlushwa abantwana ngaze ngafa. Mhlawumbe omunye waze wadlula emhlabeni abantwana besamhlupha, kodwa memezele lokhu ukuthi lokhu uNkulunkulu akumisile akuvinjwa muntu. Lokho okuhlula abantu uNkulunkulu akumhluli. Nkosi yami. Hallelujah. Ngoba khona izinto esazicela uNkulunkulu sibancinane kodwa sakhohlwa. Kodwa ngenxa ukuthi uNkulunkulu yezwa, uNkulunkulu uyalalela, wayefuna uNkulunkulu akavinjwa muntu wakwenza. Zomemeza lokhu ukuthi iBhayibheli liqinisile xa lithi okungenzeka ebantwini kuNkulunkulu kuyenzeka. Ngoba uNkulunkulu isikhathi sakhe asifani nesikhathi sethu. Thina siyakhohlwa, thina sidika ibale sithi no uNkulunkulu akalaleli, no uNkulunkulu akezwa, no esimo ngeshintsha. Kodwa iBhayibheli lithi ukungenzeka ebantwini kuNkulunkulu kuyenzeka. Jesus. Yona iBhayibheli lisifundisa ukuthi even nobukhulisa umntwana umkhulise ngendlela efanele, indlela eyiyo. Ngoba liya understand iBhayibheli ukuthi uNkulunkulu uyayivizithela into ayityala esemncinane umntwana, ayivisithele noba seyina 50,
akukhumbule uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu izwi lakhe aliphuthi izwi likaNkulunkulu alifane lethu izwi kaNkulunkulu limile kuze kube phakathi ngokusimemezelo ukuthi njengoNkulunkulu osindisa abantu ezonweni kanjalo uNkulunkulu abantu abagcinayo ukuthi bahlale kuye ngoba okungenzeki kubantu kuyenzeka uNkulunkulu ngoba iBhayibheli lithi izwi lenkosi labhalela ukuthi sifunde sinemizekelo eminingi ngokweBhayibheli ukuthi abanye bahlala for 12 years benesigulo zabo kodwa ngenxa ukuthi okungenzeki kuJesu okungenzeki ebantwini kuJesu kuyenzeka haleluya baphila nathi uma singafakazi ukuthi uNkulunkulu usithathe kiphi ungabona ukuthi kahle kahle indaba kaNkulunkulu eyamandla kaNkulunkulu kuphela thina sifika sesikholwa ukuthi okungenzeki ebantwini uNkulunkulu kuyenzeka Jesus phela iqiniso ukuthi noma singaye kwizangoma nakodokotela nabantu nakosiyazi nabo kukhona abangakwazi nabo kukhona okubahlulayo kodwa iBhayibheli lithi okungenzeki ebantwini kuNkulunkulu kuyenzeka Jesus ngoba iBhayibheli yasifundisa ukuthi God is a jealous God uNkulunkulu onomhawu ukuthi njalo umuntu ihlula abantu bese uNkulunkulu uncamele kuye uNkulunkulu iBhayibheli lithi uyakwenza ngenxa ukuthi okuhlula ongenzeke ebantwini kuyenzeka kuNkulunkulu wamabandla thank you Jesus ngosimemezelo lokho izothandaza inceke yenkosi ukuthi kahle kahle kuNkulunkulu akukhongenzeki uNkulunkulu is able xa simthola ukuthi asihlangulele ifamily zethu ukuthi asihlangulele thina asisindise kuthi asisindise kwinhliziyo zethu ezimbi uNkulunkulu is able iBhayibheli lithi uNkulunkulu mkhulu kunenhliziyo iBhayibheli lithi umkhulu uNkulunkulu nenhliziyo ngamazwi uNkulunkulu lokho inhliziyo ecabanga ubingakwenza uNkulunkulu angakwenza ngcono lokho ngoba uNkulunkulu igama lakhe sesithandaza sizomemeza lokho ukuthi abantu bangamdikibali uNkulunkulu abantu bamkhumbule uNkulunkulu especially ababasha bamkhumbule besebasha bazi ukuthi uNkulunkulu number 1 akakhohlwa number 2 uNkulunkulu konke kuyenzeka kuye uNkulunkulu uyindoda ethembekile iBhayibheli lithi akangomuntu ubungaxoka akangomuntu uNkulunkulu ubangawathetha amanga ubangayishintsha ingqondo kodwa uNkulunkulu izithembiso zakhe ozifeza zonke njengoba zinjalo amen siyabonga ngegama lika Jesu What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angel bow before him to worship and adore. Sesiyathandaza egameni lika Jesu. Sizoyimemezelileyo ukuthi esikhathini lakho uNkulunkulu esebukeka ngathi uyahluleka.
esikhathini la sekubuka ngathi khona uNkulunkulu ayisekho into asengayenza. Kodwa simele sizomemezela ukuthi uNkulunkulu akahlulwa yilutho. Sizomemezela ukuthi akukho kwahlula yena. Kusukela kwasemandulo abantwana basekhaya into uNkulunkulu ade nenkinga nayo ngabantu ukuthi abantu bebengafuni ukuvuma ukuthi bayahluleka ngokwabo. Oh, yes, Lord. Uma umuntu engakavumi ukwahluleka kwakhe uNkulunkulu uma kancane uNkulunkulu uyadeda. Ingakho eBhayibhelini sifunda ngegama eliningi elithi abanye babegula for 38 years behamba inyanga ezihlukahlukene. Wayekuphi uJehova wayelindile ukuthi umuntu azavuma ukuthi impela uyahluleka. Kunethe babesela abantu babasiza uNkulunkulu ukuthi abantu besikhathi samanje abafuna ukuvuma. Abafuna ukuvuma ukuthi ngiyahluleka. Bafuna ukuzenzela kwakwabo. Bafuna ukuthemba amandla abo. Bafuna ukuthemba indlela zabo engalungile. Manje uNkulunkulu esimkhonza unjalo abantwana bakwethu ukuthi ukamema usenendlela ongayisebenzisa, ukuthi ukamema kusenento ongayenza, ukuthi bangangeneleli ngoba kusekhona ithemba osenalo. Hey, Nkosi yami. Ngoba manje mayingenelela lapho kuzoba ngathi amandla akho kanti uNkulunkulu umuntu afuna udumo, umuntu wenkazimulo yakhe, umuntu odumo lwakhe. Yingakho uyabayeka abantu base bafikela khona berealize ukuthi bayahluleka ngokwabo. Uma bengakavumi Jehova ugoqa izandla. Uma bengakavumi uNkulunkulu uyahlahlamuke. Njengoba namhlanje sifuna ukuthandaza nabathi ngiyahluleka mina Nkosi ukuze kubonakale kule ndawo ukuthi impela uJehova akahlulwa yilutho. Bekudingakala abantu abazothi ngiyahluleka ngokwabo. Hallelujah. Nabe sifuna ukuthandaza nabo yilabo abathi ngiyahluleka mina Nkosi. Abathi kube benginawo amandla okuyikhulisela ingane zami ngobe sengiyikhulisile. Ukube benginawo amandla okuyiphilisa ngobe sengiyiphilisile. Ukube benginawo amandla okusondla ngobe sengizondlile. Oh, hallelujah. Zukulwane esiphila kuso siyizukulwane esiphakeme saphakamela uJehova. Ingakho lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu ngelinye ilanga isizwe saka-Israyeli siqalekile. Lithi iBhayibheli waphendula uNkulunkulu wathi uma abantu bami ababizwa ngegama lami uthi bebuye kuzithomba. Ngoba noma babexakekile abantu baka-Israyeli kodwa babengazithombi. Bese uNkulunkulu bethi siyahluleka. Jesus. Namhlanje nayo into esizele zomemezela ukuthi uJehova uzosiza abahlulekayo. Uzosiza abahlulekayo. Wamthoba bengakutshela yini ukuthi kungenzeka ukuthi uhlale unjalo kuleso simo uma ungavumi kuJehova ukuthi uyahluleka. Ngoba ilangenelela khona. Ilangenelela khona iBhayibheli khona enye indoda yayimpuputha ngasenzalweni kwayo. Ngelinye ilanga le ndoda yezwa ukuthi kukhona uJesu ozohlula. Jesus. Lithi iBhayibheli yami siyamemeza ngoba yayazi ukuthi ngeke yayibonisa ngokwayo. Yamemeza ukumemeza kwayo kwakunalento yokuthi mina ngiyahluleka. Lithi iBhayibheli yathi indodana kaDavide ngawume. Ngawumele ngoba ngiyahluleka. Ngawumele ngoba ngiyahluleka. Awu kodwa abantwana bakwethu bakhona yini abasho njalo ntambama abathi ngawumele ngoba ngiyahluleka. Abathi ngawumele ngoba kwakwami ngiyahluleka.
lithi iBhayibheli wabeseyama uJesu ngoba sezwile ukuthi kukhona ovumayo ukuthi uyahluleka. Lithi iBhayibheli wama uJesu wayisetshela abafundi bakhe wathi mbizeni lowo. Oh, hallelujah. Kuba sikule ndawo asiyena uJesu kodwa singabafundi bakaJesu abathunyiwe ukuba sizobiza wahlulekayo. Lithi iBhayibheli wathi uJesu mbizeni lowo ohlulekayo, mbizeni lowo ocela ukuhawukela. Awukhosini namhlanjena uJesu sithumelele yonke. Oh, hallelujah. Laba basenamandla cha, laba basenamanye amacebo cha, laba basenezinye indlela cha, kodwa uJesu uzele laba bathi ngiyahluleka. Oh, hallelujah. Avuma le ndoda wama uJesu ngenxa ukuthi khona uvumile. Mhlanje kukhona abahluleka ukuphila impilo yakhona, bazamile kodwa bahluleka, baye esontweni kwafana baze bakhuluma nomakhelwane bathi hawu yini angashitshi ngoba uyasonta, yini angashitshi ngoba uyaya enkonzweni. Kube ukuthi nje uyahluleka, uyazi ukuthi yini elindele kuyena, uyazi ukuthi kufanele aphila kanjani kodwa uyahluleka. Oh, hallelujah. Nezifo uma sivuma ukuthi siyahluleka, kepha yona yamemeza yathi Nkosi mangibone, Nkosi mangibone. Nkosi mangibone. Sesothandaza Nkosi mangibone. yamemeza isho njalo ngenxa ukuthi ibonile ukuthi kwangathi ngiyahluleka. Le ndoda yayihluleka ngoba ingakwazi ukubona. Mntaka baba sisile kule ndawo asazi ukuthi yini ekwahlulekayo, asazi ukuthi yini ekuhluphayo, asazi ukuthi yini ekukhathazayo, kodwa sizomemezela ukuthi nawe ungasho njengale ndoda ukuthi ngiyahluleka. Awubele Jesu. Sondela kuthandaze nawe, sondela kuthandaze nawe. Ungabe usabanaka bayi. Lithi iBhayibheli yathi le ndoda bayimemeza ivuma ukwahluleka kwayo. Lithi iBhayibheli ababekhona bathi thula Sixibi, ababekhona bathi thula wena. Mntaka baba ungawalalela amaphimbo akhuluma nenhliziyo yakho, ungayilalela izinto ezithi imana ukhona, ungayilalela izinto esithi ungasondeli sondela kunjalo. Lithi iBhayibheli kunokuthi le ndoda ithule yaqala phansi yamemeza kakhulu. Jesus. Sondela sesiyathandaza, sondela sesiyathandaza egameni likaJesu. Sondela sesiyathandaza egameni likaJesu. Sondela kuthandaze nawe namhlanje, sondela kuthandaze nawe egameni likaJesu. Jesu bonile, uJesu uzwile, Jesu wehlile. Uthi uJehova esifuna ukuthi kubize, uthi kubize ngosuku lwakho lenhlupheko, uthi kubize ngiseseduze. Uthi uJehova wonke umuntu obiza igama lami uyawusabela. Ebekhona yini namhlanje ntambama othi Jesu ngihawukele. Oh, hallelujah. Othi Jesu ngihawukele. Linda wena bhuti wami sengifuna ukuvala, linda wena nsizwa yakithi. Iyona nto uNkulunkulu ahleze nenkinga ngayo thina abantu, ukuthi sifuna ukuvuma ukwahluleka. Asifuna ukwahluleka. Ungavuma ukwahluleka buwuphawu lwempakamo.
okuyiyona nto uJehova angayifuni ngempela. iBhayibheli wamxosha nomunye ezulwini ngoba wayenalento yokuphakama. Bebekhona yini na eNewcastle ntambama ababezolalela izwi lithi uma abantu baba babizwa ngegama lami bekuya kusithoba phambi kwami. Beshiya indlela zabo. Mina Jehova ngisezulwini bengiyabuza. Sesiyathandaza. Uma bengekho siyavala. Egameni likaJesu. Uma bengekho sesiyavala. uNkulunkulu mntakwethu ebefuna ukuyinikeza udumo ngesimo obhekene naso. Ebefuna ukuyinikeza udumo ngenkinga ehlasele. Ebefuna ukuyinikeza udumo yena ukuthi angenelele kuleso Jesus. Kodwa Nkosi yami bengimemezela ukuthi ngasekuniyeka ukuthi kunendlela yokudumisa uNkulunkulu engahambi ngamaphiko. Kodwa leyo ukuthi umuntu avume ukwehluleka uNkulunkulu uma eseyangenelela uma esethola udumo. My God, Jesus. Kunendlela yokudumisa uNkulunkulu engafani. Kunendlela yokumdumisa engafani namaphiko. iBhayibheli uNkulunkulu wathola udumo ngoba abantu ababeyimpuputhe babona. Kwazeka ukuthi uNkulunkulu namandla ukuthi impuputhe ayenze ibone. Kunaleso simo obhekene naso. Njengoba ubunganikeza uNkulunkulu udumo ngaso na. Siyathandaza egameni likaJesu. Zakuye akuthethele. Siyathandaza egameni likaJesu. Kodwa ngilinde wena ubusondele. Ngoba kunomangaliso omkhulu odlula wonke ukuthi umuntu ahlanze izono. Ekubiza uNkulunkulu wethu ogcwele ngekho ngafaniswa nawe. Baba wethu ogcwele kuyiqiniso elingeshitshe, kuyiqiniso elingeguqulwe muntu ukuthi ayikho into eyahlula wena, ukuthi wena Jehova uNkulunkulu ongehlulekile egameni likaJesu. Baba simile kule ndawo siyamemezela egazini likaJesu Kristu Nkosi ukuthi phela Baba wethu oyinda seyiqalekisa seyihlula amaketha eminyaka siyawaqashula egameni likaJesu. Baba wethu oyena baboshwe izinto seyidakamiswa nababangazibopha kanje namhlanje Baba siyabathandazela, Baba siyabakhulekela, Baba siyabaxusela egameni likaJesu. Baba wethu oyena yenza umahluko moya yesizwe sonke siyayidiliza siyiphuqa egameni likaJesu siyiphuqa amandla sibiza uKristu Jesu utayala mundele ila andele bishanda olisi ilahari egameni likaJesu, egameni likaJesu. Baba ngiyathandaza mile ngifafazela amandla egazi likaJesu lingasoze laphelelwa amandla. Baba wethu ogcwele nomhlabathi uyamumatha igazi lemvana, uyamumatha igazi lemvana kusukela namhlanje uyamuba iGolgotha ngoba iGolgotha lamumatha igazi elaphalala emqamlezweni.
Oh, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ula kamusha. Zolo. wethu namandla onke siyabonga izwi lakho dwala lensindiso yethu siyabonga uNkulunkulu entombweni ukukhuluma kwakho kule ndawo egameni lika Jesu Kristu uNkulunkulu entombweni sefakaziwe ngalo kule ndawo Nkosi namandla onke uthezwi lakho masiphakamisela igama wena yaphatholela abantu kweNkulunkulu entombweni Baba siphakamisanga thina kodwa siphakamisa igama lika Jesu uyazi isidingo salona lo uNkulunkulu ethu namandla onke uyakwazi ukwahluleka kwalona lo sesiyakhuleka egameni lika Jesu wonke umuntu okhona kule ndawo nalapho sifikele khona egameni lika Jesu uphila uqoba inkululeko wonke amandla omnyama siyathandaza egameni lika Jesu ngoba wethu namandla siphakamise wena uNkulunkulu entombweni sibonakalise kubantu bakho ufakazela izwi lakho egameni lenkosi yethu Jesu Kristu siyabonga. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. Hayi selikhulunyiwe seliphelele. Ngiyethemba abazalwane bonke abakhona kule ndawo basuthi. Amen. Ngoba isimemo sikhishiwe sathi lo ohlulekayo. Suthi njengoba nonke nje nilake akuhlulekayo. Amen. Right. Siyambonga uNkulunkulu muhle nangalokho egameni lika Jesu Kristu siyakholwa ukuthi nala umsindo ufinyelela khona uNkulunkulu uyabona ukuthi isandla sakhe lithi izwi kaNkulunkulu asifinyeziwa ukuba singesindisa okusho ukuthi uNkulunkulu uyabona ukukhala uyakubona ukugqilazeka uyakubona ukwahluleka komuntu enhlizweni bese uNkulunkulu yakhetha ukuthi efike ezulwini ezosindisa lowo muntu unamali nje ngoba simile namhlanje uNkulunkulu nothando lwakhe uNkulunkulu unithandile kakhulu bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu wonke umphakathi wale ndawo umuntu ngamunye omdala omncane uNkulunkulu umthandile ngendlela emangalisayo Amen. ingakho uNkulunkulu wathi ngenxa ukuthi ngiyabathanda labantu angeke ngithumele nje abantwana bami abambalwa beyofakaza ngami bephinde bevuselele ithemba ukuthi nalo sehlulekayo azi ukuthi uNkulunkulu usekhona yena akahluleki siyabonga izwi kaNkulunkulu selishunyayelwe kule ndawo egameni lenkosi yethu Jesu sesiyothandaza sivala egameni lika Jesu Kristu inkosi nceke undodozo sacela uzosithandazela nceke inkosi hlobo sibongele nje usivalele inkonzo egameni lika Jesu siyabonga kakhulu emphakathini siyabonga Nkosi yami ukuthi ngikwazi ukuthi ngishiye izindlu zene ecomfortable nendlela emangalisayo izosijoyina la mameli uNkulunkulu akusiyona into encane kakhulu leyo uNkulunkulu uyabona futhi uNkulunkulu uyakunibusisa nibusekile already ngoba nizwe izwi lakhe futhi nibusekile already ngoba lomthandazo owenziwe kule ndawo nasezimpilweni zenu uyafinyelela egameni lika Jesu noma kuthiwa umangala phambili uNkulunkulu nje for ukuthi ukwazile ukuthi ume la uzolalela izwi lakhe khona into enkulu azoyenza empilweni yakho ungakhohlwa ukufakaza ngayo uNkulunkulu mayisebenzile egameni lenkosi yethu Jesu siyabonga nasemakhaya onke nalapho umsindo ofinyelela khona egameni lika Jesu indlebe yakho siboleke yona uNkulunkulu simnikeza udumo ngawe uNkulunkulu siyamphakamisa siyethemba ukuthi uyakubusisa egameni lika Jesu ngokufanele sacela usithandazele nduduze egameni lika Jesu Kristu siyabonga uNkulunkulu wethu siyabonga izwi phakathi siyabonga wena mdala wethu siyabonga uNkulunkulu wethu inkonzo yonke sikunikeza udumo lokufanele wenzele ubuhle begama lakho uNkulunkulu wethu ogcwele busisa naloya
yonke imidlalo elalela uNkulunkulu wethu ogcwele uhlangabezana nesidingo saloya naloya egameni likaJesu Kristu Nkosi. Amen. Amen. Sikhonza uNkulunkulu wezimanga